Amakhosi akwamaphumulo ayalela uSibiya ukuthi afuna wonke umuntu ohlala kuleli bandla elikwaDabangu aphuma phele ngokukhulu ukushesha. Uma ukuthi uyaqhubeka nenkonzo, kufanele usibeke esithombeni njengabaholi bendawo ukuthi inkonzo yakho izobe siqhubeka kanjani. Ngoba kule ndlela oqhubeka ngayo ayikho emthethweni babo. Njoba sikutshela ke thina sithi laba bantu kufanele bonke uma wena uthi ngeke ukwazi ukubaxosha kuzofanele kwakhiwe uhlelo lokuthi bayokhishwa lapha. Phela sinamaphoyisa la sinomthetho. Induna yendawo imtshela ukuthi akakwazi ukufika endaweni engaphansi kwenkosi azenzele umathanda. Awukho umthetho kulanda umuntu emlazi azohlala isonto la engaziwa ukuthi kunomuntu okhona la. Isonto. Umuntu uyabikwa enduneni makudlula kuze kwabikwa nje emkhandlwini la endlini. Kunamadoda angaziwa lapha ya noma mabangaziwa abahleli kulesa sigodi. Umfundisi uSibiya uphendule ngalendlela kulandela isinqumo senkantolo. Inkantolo isinqumile akukho engizokusho siyamukela isinqumo senkantolo. Kuleli bandla kukhona nelungu elalaxaza ithuba lokuyofundela ubudokotela phesheya kanti amanye ashiya phansi imisebenzi anikela ngamafa kanye nempahla ayeka ngisho nokuthatha imishanguzo ngethemba lokuthi uNkulunkulu uzobabonelela.